Ubaba wekhaya wahamba ngishiya nezingane. Ngayibona ingane manje seyikhulile. Kunezingane esezingangawo. Angibange ngize ngiye ndawo. Siyaqabana msikazi. Ngifuna ukudla kuya anginikudla okuwuphuthu olingenayo inyama. Sibange lokho imshaya. Phela ke manje ushithi isigodi singaka sikho ezinye idudle lingane nawe. Hey, yabizwa ekhaya wena kade uhambile. Ulibelele izidudle imphumpheqe le. Hey, kuze utade wena. Umphemphisi uyanayo. Hayi, hayi, hayi.